In the Bankulu. Leli thuba sizothenga indaba ezitsha ukuba bafakaze imisebenzi emikhulu nemihle ezobabamkhulu. Ibeselo zalanele esilindile inkosi Moses. Yothi la bephela khona baphinde bangenele futhi basalile. Yebo ngabantwana bakho inkosi zingibusise. Amen. Uyingcwele. Amen. Thiwa isikhathini babamkhulu esefudumele ukuthi uhamba. Wabe selwazisa ke abantu ukuthi anobheka isikhathi umoya wami ophume ngaso. Nibheke nesikhathi engiyongena ngaso endlini yami yokugcina. Izona ikhathi engonikhumula ngazo lezo. Amen. Ngempela ke ushuthi umphefumulo kababamkhulu waphuma ngesikhathi sika9. Amen. Amen. Ngaleso sikhathi sona isikhathi asikhumbula ngaso babamkhulu kukhala insimbi sonke lesiguqa sonke. Amen. Yaseyimbiwa ke indlu yakhe yokugcina. Wayambiwa isikhathi eside kakhulu. Yazela ungasekela ko6. Umzimba wakhe wangena endlini yakhe yokugcina ngo6.
ngalo sikhathi kukhathi ngo9 nango6 kukhala insimbi kuthiwa leyo nsimbi isikhumbuzo isikhathi esimkhumbula ngaso ubaba omkhulu naye uthi usikhumbula ngaso leso sikhathi Amen. Kepha ngiyaqaleke makukhala insimbi bese abantu behambela ingakho ngihamba nayo sengize ngakho insimbi engihamba nayo ngenzela ukuthi nikhumbule ukuthi ubaba omkhulu wathi yini owakha lo kuNazaretha Ngicela ke ukuthi ke ihlonishwe insimbi noma nonke nakuhlonishwa kodwa insimbi ihlonishwa ngoba le nsimbi igama layo kuthiwa mayeke yakhala kuthiwa isikhumbuzo sokhumbula bani Asenehluleka manje ukukhumbula ubaba omkhulu sini mayikhala ngensimbi bese umuntu ayimela njengopolo odayisa amafoda aqhubeke nokudayisa amafoda kanti umthetho wethu mhlasuke emakhaya ethu sasizokwenzana Ngiyahlupha ukujwayela Kuyisona futhi ukujwayela ngoba kuyamdukisa umuntu Izinto eziningi zolakala nesontweni ngakho ukujwayela Ngiyacela ke abantwana kaNkulunkulu ukuthi umuntu nomuntu azi ukuthi mhla efika la ekhaya wayizokwenzana noma wayizoshaya imithetho noma wafika ethola ngomachofeshali uyinkinga kakhulu ufike egula ngoba nje bayakwasinda uyinkinga kushembe Mayakwavuka nje ukhukhwini uba uyinkinga kushembe Ngiyafisa ukuthi abantu bahambe ngendlela babefike la ekhaya befika ehambe ngayo bangaphumi endleleni bazenzele lana yikho enye into eyokwenziwa uwe konke okwala ekhaya kwakhiwe ekuqaleni kwaphelela wena wazuka ngaphi sondiza nje Ngiyehlisana ispeed kuthiwa la ekhaya umuntu akagijime ibanga likalelwe Iwadavuzi nje Nkosi usisenizweni Ngiyayikhetha inkosi yasePhakamile Lo okhulumayo ozalwa inkosi abamthethwa inkosi kwamthethwa inkosi yabekwa usheme ukuthi noma kukhona inkosi wabamthethwa njalo kuyekusheme Ngizocela ukumukela isihlalo ongamukelela ngengoma 25 ivesi nje lilodwa ongangisiza ngibhimbi Ngiyabonga mfana ngiyafisa ukuhluka ifisibe Nkosi amukela ithemba lami
baba niyazezulu ubaba evule ekuseni ucela abafundi ukuthi bekhuluma ngesikhumbuzo sikaBhongela. Mina ke nginenkinga ngoba njoba ngikhona nje cishe wonke abahleli namakhosi la akekho kufanele abonge njengami ngoba mina umkhulu wami osali baba wami kade nimazi umhlala naye wabe kwaBhongela phansi imphethe ngezandla efika kwaMthethwa uBhongela wathi mayifika wafika la khona umzo wafikela kuwo ngapha kuSeptember wafika umkhulu wami esekhathele esegula ukuthi sokumehlule ukufa sekigijima inyanga ukwakhuluma omunye umfundisi lapha ekhuluma kwakuyisikhathi senyanga kodwa kwaze kwafela mfeli-felayo wathi kunendoda ekhona lapha inceku ibizwa ngenceku babebizwa ngenceku lezo zikhathi ekhona msini mumbe lapha mhlambe engakusiza asethumela ke umkhulu wami ethumela kulo muntu sekuya naye lethe ngikhuluma ikhulunywa usuku nosuku kwaMthethwa okudala ukuthi ngiyiphinde bantu bakwaMthethwa ngibona ngathi siyakhohle ukuthi uBhongela wasenzelana ngoba ngale nkathi ngikhula ngimncane ngibona ilanga ngikhulele kwilanga ngikhula ngimncane ilanga lalithi noma ngabe ungabona isidakwa noma ngabe ungabona umthakathi noma ngabe awunali ukuthi umuntu idakwa wena esikashaya bekubukelwa kwaMthethwa ngikhula mina ngimncane silapha eThembatini ukhona kusekhona insizwa ifike izobukela uma eke wangena umuntu kwaMthethwa ubukelwa nje kukhona ilanga wayethi mayizwe umuntu lapha efake icathulo ebese bemthethisa abantu bethi ayifake icathulo ilanga ke lathi sahlala nje esihlalweni lodwa liyosuku mathishiye ngisho ubukela ma umuntu umthethise kabi libuza ukuthi useki kuyini uthe mayiphuma ekhaya wafika lapha bese ngayilalela lento ngincane wathi mtshele kahle uzokholwa kanjani lo muntu ulwa naye mtshele kahle manje uyambona lo muntu uyayithanda le ngale nkathi umhlukumeze uyambona uyamxosha xoshwa uwe ukwakho lapha angekho ke endabeni elanga ngibhombela ukuthi okungizisela wathi efika wafika wangeniswa endini engezansi wathiwa mayifika wathiwa hayi ahamba waya kuye kuBhongela wathiwa baba awu usethule usehambile athi uBhongela akahambile bambona usethule impela akasekho ngifakaza inkulumo athi ikhuluma abafundisi ukuthi akusiyo umuntu uNkulunkulu Amen. athi ngisacela kube boNkulunkulu sawucambalala la ngesansi uzovuka kodwa mayivuka uzomfuna bese nithi ke ngicambalele la ngesansi kanti usho nje ubuyela la kade khona eThembatini hawu nangempela fuke phuma igijima angabe khona izinto zokuhamba phuma igijima athi uphi lo kade la selimlandela nithe ngilandelayo gijima isigijima bathi hayi ukhona sambeka lapha endlini yesansi kanti bagijima bazohamba indawo ende uyofuna uBhongela abuye uBhongela afika ngene mayifika afika ahlale naye ambona athi hawu amgone ambamba amgone athi hawu wayemfunelani wayifukelani wayefuna ukushiya igama lokugcina leli kwaMthethwa selingasalandela angisho ngizocela abantu bakwaMthethwa la kodwa ngifuna bekhumbule ukuthi makhuluma washembe ekhulunywa ngani wathi bengufunela ukuthi sengikhathele inyama singehlumi
bebona inyama yami ikhathele sengihamba kodwa ise ngishiya kuwe konke nokukhona nezintuthwane zakhona wafika kuBhombela izingane zihamba nje kwenzeka kungekho lutho nje kwenzeka la kwamthetho wathi lelise ngishiya kuwe njoba ngishiya kuwe nje lelise konke shebe njoba ngihamba nje angisena lutho inyama yami sikhathele waphelele satsheni kaBhombela uthi uBhombela hayi usehambile sekushila kade ngifunela khona bengifunela lokho ngisho ukuthi ke mina kungehlulile kimi ngifikile lapha kubaba ngekhona lapha eGibisi wami baba kahambanga kanjalo wami baba isilokugcina liswami thina thina ngithi manje ngicabanga baba ngithi umuntu obekholwa kangaka ahambe kangaka ngiyaqolisa ukuthi lihlalo ngenyembezi ngilapha nje ngikhona ngoba ngicabanga yena ukuthi ubaba lo besonta kangaka osonte engakwazi utshwala engakwazi esoshembele kodwa uthe mase hamba wahambela kimi kambe kangaka ngizoceba lelo demoni ushembe ngelanga ongesuli inyembezi hambe kabi baba hambe ngathi kasalanga engisele emfeni kwaloko ngabona emfeni benzofika lehlala ukuthi hawu nayi lento baba behamba lawo wangeyona baba umuntu ukuthi angakhunjwa kwakumuntu kashembe lo suku nosuku wayengananyanga baba wayiphuma ekseni umbone ephuma ethi umuntu ethi khona ukungihluphile ngisawucinga ubaba amcinga azamthola kodwa mase kuyisikhathi sami ezandleni zakhe ahambe kanje ya size mana laletha ngiyakhuleka ingathi ngithela isitalo ngenyembezi ubuhlungu benhliziyo engidlula khona ngoba akudluli namanje kimi ngiyazama ukuthandaza ukuthi idlule lento ayifuni ukudlula khona ngikhonelwa wasala kodwa umsale mase ezohamba ngalolu yasoba ngibanga umsi nazaletha lokuqina angafundiseni ngoba ubaba uzohamba angiyazi mina inyanga yakhe ekuthatha kuyise ukuthi uyise walanda uBhombela Bhombela bazomkhombisa ushembe akekho umuntu osakhoniswa wena lapha kwamthetho wathatha lokho wakushiya kimi uma konakala into kaShembe isiyokonakala kimi baba kasekho yimi sengofika yonakala kimi ngoba uBhombela lokho wayiqala wayishiya kubaba sekuyimina manje okhona mayonakala iyokonakala kumina ngiyacela esitalweni ngiyathandaza ngiyazibesulu ukuthi usikhumbule baba ngoNovember awusikhumbule Shembe iso la kamthetho lilizele ngawe Shembe ngiyakhonza ngizokhonza ngikhonzela ukuthi uShembe kangaphumi kwamthetho abe khona amen amen ngiyakhetha inkosi enkulu uNyazi lwezulu amen bancane sisesikhongozweni bathi abadala unyamana ndala sibancane kakhulu inkosi yamakhosi ngiyakhuleka esihlabeni senkosi sasezulwini afundisi benkosi sibancane kabi ukuthi sikhuluma indaba endala noma indaba enkulu kodwa ke inkosi yamakhosi ngoba uShembe uNkulunkulu sizokhuluma lokho okuncane njoba igama lithi abe mabili njabe mathathu maningi sizawukhuluma inkosi yakwaDlamini Nkosi baba
yakuthanda kepha wena obhekile abona kaliki noma mina ngifisa Angcwele sakhuluma nje ukukhuluma nje indaba encane ngoBhombela. Ngifuna futhi ukuyenza ibe sasikhumbuzo sokuthi sikhumbule la esikhona khona. Bangcwele akumele mase phambi kaNkulunkulu esithanda simbone ethuthele. Akufiki kahle kithi akwefiki kahle kithi. Sokuthi khona la singenzi kahle khona. Kodwa ngifuna ukukhumbuza ukuthi uShembe uyanithanda manazarethu. Amen. Futhi uShembe akaqali namhlanje nokunithanda ngonyaka Yesu. Ngenye imini noma ngesinye isikhathi inkosi ngesikhathi ibizele entabeni yomhlangano inhlangakazi. Lathi malifika izwi laNkulunkulu livele ezulwini. Lithi Shembe khuphuke lapha entabeni. uShembe akabonanga kufanele ukuthi akhuphuke yedwa. Wafisa ukukhuphuka nani bangcwele ukuya entabeni yomhlangano. Waphinda izwi livele ezulwini lathi Shembe ngithi khuphuka intaba ngifuna entabeni yomhlangano. Ithi inkulumo wacela ubaba wacela uBhombela wacela ufuna ukukhuphuka nani bangcwele. Laphendula izwi libuye ezulwini lathi uma Shembe labantu ufuna ukukhuphuka nabo intaba. Wonke umuntu okhonta entabeni ufuna akhiphe inkomo. Kwakukhuni ke bangcwele siyazi ukuthi njengoba sikhona nje sonke akusithi sonke sineyinkomo. Abanye abanazo inkomo kodwa bayamthanda uShembe. Bangcwele wayesethi baba ngifuna ukukhuphuka nabo labo bantu. Mayisephendula baba mkhulu ngifuna ukukhuphuka nabo labo bantu. Yayisethi inkosi laselithi izwi cha uma labantu ufuna ukukhuphuka nabo intaba wonke umuntu akaphathe imbali. Ngakho ke ngifuna ukukhumbuza abangcwele ukuthi kubalulekile lo Thando lo lolamandla wenguki mabe fika phezulu baphatha imbali. Mhlawumbe abake bayibona inhlangakazi bayazi ungafiki phezulu uhamba nembali. Njoba namanje eKhenani ngicabanga ukuthi asifiki nembali entabeni. Ukhona lapho esuke sibeke khona esivivaneni. Ngakho ke bangcwele siyafisa nginovalo bangcwele angibhekisekini bafundisi siyakhala kubaba bethu ndoba nikhona nje ngobaba bethu okunye kwabo ufuna sikubheke kabanzi kunina asonakala sonakale kakhulu uma uJehova efudumala uthatha khona ufudumala
Ungathatha khona ufuthumana. Bangcwele angifuni ukuyona lesi sikhumbuzo sika Jehova kodwa nje inhloso yami bekukukhumbuza ukuthi uShembe uyasithanda. Amen. Asimthanda. Uba bakangasho ukuthi uma usuka ekhayeni usakhumbula nje wawuzeleni. Awusho asenzi kahle. Bangcwele ake sihambe engathi siyesaba. La ekhaya sikhule uhambe ngathi uyesaba ngisho uhamba la ebaleni. Inkosi kusiza kahle. Amen. Suma yolukhetha unyazi lwesizwe. Amen. Osudubele la eGibsila. Amen. Ngizoqala inkulumo ngokuhlungu esinakho singamakhosi. Uthi ngcono mina ngoba ingene esihlalweni sengino 52 years weminyaka uzalo. Kunamakhosi angena emancane ezihlabeni zawo. Ngokungavumi ukucontrol umndeni agcine ephumile ezihlabeni. Ngiyafisa uNkulunkulu kaShembe nyazi lwezulu ukusilwele leyo mpi esingazi ukuthi siyoyilwa kanjani thina. Uthothe esizweni ngasinye amakhosi ahamba nga-2. Khona eholayo khona engaholi. Khona eyasiwa uhulumeni khona engasiwa uhulumeni. Kuyinkinga yazi lwezulu ukuthi wazi ukuthi wena inkosi ube nomunye othi uyinkosi. Yazi lwezulu mina ngasiwa ngabantu ukuthi ngiyinkosi. Yebo ngiswe ngihlangana nami kwaqela ukuthi ngiyinkosi. Ngifike ngixoxe nawe sixoxele nje. Ngoba ngisebenzile nabantu. Ngisebenzile nabantu ngiyabazi. Ngifike ngihlale nje ngixoxe nawe. Ushiwo unembeza ukuthi awusiyinkosi uDube umuntu naye. Ukhona usekhaya lo. Ngiyafisa ke nyazi lwezulu ukuthi kuleyo mpileyo ebuhlungu enhliziyweni zethu singamakhosi. Ngikungizwa ngidaba kulase emancane. Ngoba uwona kube lula kimi nabazamile. Yonke leminyaka bezama. Washo ukuthi unyazi lwezulu luyazi ukuthi la engikhona angenanga ngamanga. Cha, phela kaNkulunkulu ke ngibuyele esikhumuzweni sikaBhombela ekufikeni kwakhe kulelizwe. Amen. Uma siswa besixoxela abadala babomkhulu okuyena wamukela uBhombela wayengaphathekile. Athi kwathunyelwa igijimi sabheka le ephakameni kanti uBhombela ungapha eMkhayidini. Uma esebuyele emuva efike sewuza umbiko le ephakameni wamkhathaza emoyeni waphinda wabuya wadlula waya eMkhayidini. Kodwa sebuye eMkhayidini akadlulanga la. Wadlula lapha bahlankana. Abafuni ukusiveza lesi sibongo sale ndoda engazange ihloniphe. uBhombela eyicela ukuba akayikhombise umuzi wenkosi. Ngoba bathi yaqhubeka yayimbele ihlahla yayizimba iyohlanganisa. Okungaqondakali futhi yileyo kwaMjati. Sayibona ke kwaMjati sisebancane ukuthi yona yayenzani endleleni. Ngoba uBhombela wathi mayikhuluma naye nje ecela ukuba impezele imkhombise umuzi wenkosi. Kwalula nje ubaba. Udona yayikade imlindi yasi kanjani ukuthi yes. Ayike bahamba ke bakhuphuka ke bawela ngalecubo. Kodwa wasawela esazwe emfulathweni. Kunendawo elapha ya okwadlula khona uNdlunkulu wenkosi
bathi ihashe lafike lateleka ukudlula khona abathe lateleka ihashe ukudlula khona waseyibuza kule ndoda ujeke lo ndoda igama layo kwamjani wayeseyibuza hawu jeke ihashe langafuna ukudlula kwenze njani lapha na but wayesesho ujeke ukuthi hayi umphefumulo kaNdlunkulu wadlulela lapho kwenkosi hawu cha futhi-ke basebekhuluma lolu limi lwasezulwini ladlula ihashe leyambiza kwamjaji lapho la ukuthoke kolujeka akabekwanga inkosi akabekwanga indoda kodwa kwabekwa ushele Amen. baqhubeka ke nebala abaye bafika ekhaya eGubhethuka lezansi abefika ekhaya eGubhethuka ezansi wahlala ngaphandle uShembe wathumela ukuthi kulezi azongena kuyo akukhishwe yonke into ekhona endlini abethi akangena athi makoti akangeni emini emzini aqaleka abaningi waphuma esigijimi sabheka kwamjado ngaseNelson kuba kuzokwenziwa ulala nathi ngoba iNelson indala kule Gibson sakushonise lokho iNelson indala kule Gibson singathi ngoba thina ngapha eGibson sisihlakaniphile bese sithi ngoba ngapha kunomjado sebethi uqhina bese sibaqinele Nelson nje indala kule Gibson ake mase befikile ngabawajadi kuzongena ukuzwa lolala nathi mangena endlini nomkhulu bekushiya emva komkadi ngale phela izinto ngayikhipha zokwe lokuthemba ukodwa abalibombela hayi khiphani lokhu umnikazi wakho waqala wabona wale ndoda njalo lokhu nami ngithembile kuthiwa out ake nebala ke wakhishwa wenziwa ulala nathi sashaya isikhathi walala azi noma itiyela likhona noma kwenziwani kuseni ngoba ngangekho elapho ngama conflicts manje angisawudla umfudumezo ayekuseni ke bese belikhuluma ulimi lwabo lokucinga ibala ukuthi akhande la ubhombela indawo yala ngoba kuseGibson hayi baphuma ke ithimba lonke umkhulu losikhathi wayinamakhosikazi awu5 laphuma ithimba lonke layafika kule ndawo lapha mawuse esikoleni empembeni nali ground bese kuba nomhoshana isiqala ke indawo le eqondile yonke lo ndawo leyo ubhombela wayeqondiswe yona ubhombela ayi angikwazi ukuthi nihlezi la ngibuka indoda ngaphesheya ushishoto lamaluthela ngakwazi nehlezi bebuka indoda ngaphesheya lapha hayi toma kusuka lapho adosani ngilandela ububhombela le ndawo yasi kwase kuba uyena manje olandelwayo hayi naba besa akuyibanga usuka la usana balaba ungajimile hayi uyeswa ngenyama mabefika la hayi salala ngaphandle wayesengena kuleli hlathalila wayesengena wamba na amadoda asebenza la ehlathini njalo ngala abanikazi babo lehlathini hamba nawo awoqala ukumayimaya ehlathini lapha hawu awayesephuma wathi asengitholile indawo iyo hayi lapha abasho ukuthi bafika into zabo bathi kunezilwane zizomuhla wathi ngifuna yona impela oye enekosomba lakhe bengela lapho uyogcina ekosombeni lakho uyafika kusekho lutho ngizogcina nje uhafu wayo ngoba angifuni ukuyiqeda ayenye indoda idinwe enye indoda siyibonile lo ndoda ke leyo yadinga athi lo ngizomthola ayazi isho uNkulunkulu athi ngizomthola ayikusetshenzwe ke emva kusetshenzwa masizwa kwabonkulu bakunomcimbi wayekhona hayi ubhombela waya lapha ekhaya uzokwaba inkosi awethiwanga babomkhulu wethu ubhombela kwabeka inkosi ngoba emkhipha eGubhethuka awukwazi ukubusa
phezu kwenye inkosi uyinkosi. Hayi ke uma sekosiwe inyanga avela khombe le ndoda ethe izomthola. Ngicela wena ungosela. Abathi awathola ithuba. Awathola ithuba. Manje makusosiwa lapha siyosa sihlangana emlilweni siyabukana. Ithi izolithola ithuba wathi sokuthi awungiqobela wena. Zimbili phela izandla. Usephaketheni umuthi. Joba qathu ngawasheshisi. Shayela ushayela. Shayela ushayela. Shayela ushayela. Bathi ayihamba igembela isayiyodwa ngendlela. Bathi lo muntu njani? Ayibona uNkulunkulu lona njani. Lo muntu kanti unjani? Ethi umsebenzi kaBhombela kulelizwe. Sengiphetha. Ogogo nje wabesihlalo ndlunkulu. Abantwana babephela. Bephela abantwana. Kodwa kufikeni kwakhe. Wafike wasimamisa isizwe sakwaDobe. Ngoba ngaba kasikho uBhombela kafika. Angikuhlonisi lokho. Amen. Unogogo uBhombela owabetha amagama. Khona mayikonze kakhulu iso mamlojo. Wambiza ngoNomasonto. Ugogo wami ozala ubaba wathi uNomaphilisi. Ngoba sebezophila abantwana bazobathola. Langempela kwenzeka. Sixoxa ngelinye ilanga iyoqhubeka. Nkosi usizwe. Amen. Talita Amatalente Ezipeo makusetshenziswe ngiyayikhetha inkosi enkulu yasezulwini yazi Yesu. Amen. Nkosi yamakhosi siyabonga Shembu ingcwele ukusipha ithuba lokuphefumula ngesikhumbuzo sikaBaba mkhulu. Nanxa Shembu ingcwele sibhidilisha ngoba singabantwana sibancana sinalwazi kahle oluphelele. Kodwa Nkosi wena uyobona ukuthi abantwana bebezama ukuyela ngakhona.
Ngiyacela Nkosi sesijulile ukuba ngixolise ukuthi ngisola sengathi umoya oyingcwele siuphazamisile. Kukhona ukusifutha ukukhuluma umoya into ethile. Kukhona ukusifutha. Ngiyacela uNkulunkulu omhle wasesizulwini uba Shembe oyingcwele wehlele ngesandla sithethelele wezona. Nkosi yamakhosi ngiyacela futhi Shembe oyingcwele ungenelele odabeni wathi likhulunywa inkosi yabathetho. Ngenelela Nkosi ngokuthi inkosi ikhala ngokuthi inkosi kayizange isho lutho kuye noma kubo bona abantwana bayo. Kodwa Nkosi ngiyakhumbula bengikhona lapha eThembelisha. Msukwana inkosi itolikelwa umfundisi. Bekumfundisi mani kamelo. Ngale. Ngumfundisi ode khona lapha eThembelisha. Ngale. Sengilibala kancane. Ngale. Ngcele ngiyabonga. Amen. Itolikelwa uNxele. Yakhuluma inkosi yathi inkosi uShembe iswe walishiya kuyise wayo. Ithi ke inkosi nayo iyacela leli suku lishiya kubaba unyazi lesuku uthengo lenkosazana ngiyaxolisa. Yathi leli swe ilishiya kubaba uthengo lenkosazana. Khuluma inkosi yabathetho. Amen. Ubaba osala inkosi lekho. Wathi ke inkosi uma leliswe la baba selilahleka mina ngiyokhala ngawe ngithi inkosi inganishiye wena emhlabeni na. Ngiyacela inkosi kuyidlulela lapho ngoba phela uma umuntu esengale ekhaya ngeke akwazi ukuthi azekudlulela izintweni ezisemhlabeni. Nkosi yamakhosi ngiyabonga Shembe oyingcwele. Cela ngithi mfahla olwethu udaba kancane. uNkulunkulu omkhulu wasebusheni bokuphakama wasidala nje ekhaya ngokuthanda kwakhe sababaningi noma ke singawanwane injini kodwa wasenza uShembe wasibe khona. Ngoba nje ubadesho nomnayi wami lapha umfowethu ethi baba khona kwabo endlini yesihlanu. Kodwa ke sebehambile sekusele yena umzukulu. Nami baba khona kwethu uma ngikhona mina. Akho umuntu ke kwethu owahamba emhlabeni. Kuphela abachitheka uShembe engakafiki kulendlu ke kwamandlela esithathu. uNkulunkulu ke owasizinto mina kangezazi izinto. Konke mina nguswa nje ngoShembe. Engilawule ethi wena la ngibe lapha eshokhona. Angwazi ke okunye ngoba akhona mbango engingene kuwo mina nandaba nambango. Ngihlalele nje ngiyabuka. Futhi angisho lutho. Kuphela ngibonga akho Shembe ngibonga ukuphila. Futhi ikhathini eziningi ngiphilile Nkosi noma basemhlabeni mina ngasathandi ngiphile. Ngiphilile ngoba kwakwala noma sebethi bahambako bona bosale beyincenga akaze mina ngihambe ngagula kwampheqa ukufa kwampheqa lapha eqola baze bangithatha bangisenyangeni yafika inyanga yangithathana besigodweni esikhulu singaka yini lento le umsomkhuhlu yawushisa amakhandlela phansi komkhuhlu yangithatha inyanga bambelethe omunye bahamba namba phansi msingaze ngale naleyo nyanga ngaye ngufake kuye ngangisuku
kanti abantu bamfaka lapha nje bawumthwebula. Ngibona ngoba mangibuya lapho bangaphuka iqolo angaze nibone iqolo liphuka ngoba lithi ubheke phezulu uphusheke yonke lapha emhlane ubheke phezulu inye inyama lezi zamalunga zihlukuzele ngoqeda lapho umsimo sokhathela usuyinqaba bethi mabe nika ukudla abantu abame uqhamuka amantombazana amafishana ngapha emaceleni kwamehlo labantombazana enika lokho kwawo ukudla athi angihle khona vele ngakuhle kwalokho kwamehlo kuhle buyeke kanjalo. Ngiyabonga ke kulezo ngozi Shembe ukuthi wena Shembe uNkulunkulu Nkosi yamakhosi. Ngiyacela ukummele njalo Shembe. Nangale kwethuna Nkosi ummele. Ngoba mina ngumuntu oyena obula wakho. Fanele ngife ukuze abantu basale baphile noma babuse. Kodwa ngiwase ngushilo ukuthi ile igama lengangalisho ukuthi ilona li nombhalo otholakala ngali nowasho isilo ngali angwasi mina aze ngabhala lutho nje mina. Kodwa ke Shembe ngiyazi yena uyazi futhi Shembe ngiyazi ukuthi wena kugcine lakho izwi ngeke lo muntu ugcine umuntu akukhohlisi nami njengoba ngikhuluma lapha nje ngeke ngikukhohlise Shembe ngithi mina ngukuthi lona ungukuthi cha ngeke ngisho lokho. Kodwa nje njena nje ngiyacela Nkosi yamakhosi umsebenzi kaBhobela miningi kakhulu wayenza lapha ekhaya eGubeduka wayikhipha lezo zinto uBhobela njengoba eshilo umnewethu wathi umfowethu ngathi umnewethu ngoba yena uyingane ngimdala mina ngumne wabo yena umnewethu manje wathi uBhobela ayikhishwe izinto ezilapha ekhaya kwaGubeduka ngoba ufuna ungena ekhaya lezi zinto lezi abakazi abaze bayikhipha bakhipha lokho okuncane bakubeka ngaphandle wathi uBhobela lokho yokulapha eshaweni phezulu kusaleleni lokho hayi bathi ndiya yabona bakuthatha bakushwathika la bakushwathika khona kodwa wathi mayisehambela uBhobela babuye bakubuyisa leyo nto leyo ngiyayazi ikhona lapha ekhaya. Ngibikile kubaba lapha eMkhayite nakamfihli ngihlula ukufithela uShembe ngoba uShembe uNkulunkulu ngeke uzumfihlele. Ikhona lento lapha ekhaya ukhona oyiphethe khona lapha ekhaya lento le ngithi lento le ngoba ngiyazi ikhandwe ngana ngayibona ikhandwe ngana kodwa lento le nikhona nalabo mandabiyana laba bakhona lapha ekhaya. Ngiyacela ukuShembe bulale yonke le yanto akhiphe yonke le yanto lapha ekhaya ngoba mina njengoba ngikhona nje mina inyinto enginayo lapha ekhaya ihlezi lapha ekhaya umthandazo wasekuseni umthandazo wantambama ngasebusuku uma kwenzekile umsimbo uvuma ngiyavuka ngithandaza ngiguqe empetheni mboze ngengubo ngithandaza ngoba ngisuke ngethemba uShembe angase mana zathi ahlekana kulolu simo lisizo ngalo usizo lwangempela lo lesithezulu thina hleze emlilweni ngoba uthehlezi omunye ebeka komunye ngeke angenzakalisa kodwa mhlawumbe ngeke akwenzakalisa kodwa nje mina ngiyafa nenyawo njengoba ngikhuluma nje ziyafutha umlilo ethi bhe ihlala kakhulu phansi kodwa uShembe uyazi ukuthi ubani ohambe inyangeni yimi ngihambe inyangeni engidala uma ngigule kanjena na uyazi yena uShembe kodwa mina ngihambe inyangeni ngiyazi uShembe ukhona. Bantwana benkosi sasizwini angeke sishone sila sikhuluma sigitakita ndawonye. Ngiyacela bangedlulisa umbhobho inkosi busise lawo mazwi. Nkosi yamakhosi ngiyakhuleka esihlalweni esikhulu sasezulwini lo okhulekayo umfana kaGumede endaweni yakwaMduku noma kwaMakhasi ukube ngiyazenzela Nkosi
ngoba ithu elifana leli umuntu uhlale lithola kodwa ngoba umuntu wasezulwini umuntu usumkhombile usezosho nje kufanele akusho kodwa mhlambe umuntu lapha endabeni yothando likaShembe asithanda ngakho Shembe ke eNazaretha uyasithanda mhlambe ngaba kuthini ukuthi asibuyisele uthando asithanda ngakho nangendlela mhlambe esimphatha ngayo asimphathi kahle ikakhulu kulezi inkundla zokuxhumana ngiyavuma nje Nkosi yamakhosi cha ngibe khona ngibuke kodwa ngiphendule kodwa ngiyabuka nje kusuke kwenzeka ngiyengibone igama lika Shembe lihudulelwa phansi ngibone igama lamaNazaretha lihuduleka phansi siyacela Inkosi yamakhosi ukuthi engathi bengaphela lokho kodwa ngibuye ngithi kwesinye isikhathi uma ngabe ukhuluma kabi ngami ngenza isibonelo ngami kwesinye isikhathi usuke ungidumisa nje wenza ukuthi lento engiyenzayo nabanye abantu bayibone ukuthi akwanti khona lento ngoba igama lami ulibize njalo noma ulibiza kabi kodwa abantu bayobuka ngesinye isikhathi ukuthi cha akusikhona lokho okukhulunywayo ngoShembe uthando engikhuluma ngalo maNazaretha uthando laboniswa iqhawe ehlangene ngalo namhlanje uBhombela endaweni yasemanzi Mtoli la wayeshumela khona ehambisa khona ivangeli bangalithanda leli ivangeli eza nalo kwaze wafika isikhathi esibhlungu sokuthi izingane zimsikaze kabi umqalo walolu hambo kwase kuvuleka icala la ngenye icala labalahla laba abenze okubi kuBhombela kwase kufika isikhathi sokuthi sekufanele baboshwe kodwa yena futhi uBhombela owayoniwe khuluma ngothando maNazaretha lo wayoniwe ngoba kwakufunakala nje amarandi amabili mhlambe ngaleso sikhathi kamarandi amabili uThorani kwakuyinto enkulu ngiyacabanga kwakuyinto enkulu baba nenkinga laba baboshi bazowuthatha lo Thorani kodwa yona leyo mali uThorani wabe seyikhipha umuntu wasezulwini sithabanga boshwe nayi imali uthande engikhuluma ngayo Thixo Holy sengizokhuluma nje indaba eyodwa bese ngihlala phansi Nkosi yamakhosi kodwa indaba ebhlungu ngazi uNkulunkulu uthini ngoba ngithi ngiyayichiliza le ndaba iyabuya ngeke ngezwe futhi ukukhulunywa ngayo ngase ngikhumbula ukuthi ogogo basixoxele ngalolu daba like lasikazwana ukuthi kwakuyinyanga kaApril 1935 umnikazi walokhu kuhamba esihlangene ngaye namhlanje wayesenkonzweni yamadokode eMkhayidini
uma esenkonzweni yamadokodo wase kufika isikhathi sokuthi awokumba umfula noma idamu noma ichibi ngaya ngokuthi kubiza kanjani. Uma kusambiwa wase kufika isikhathi sokuthi abize inkosazana. Ndabe ebuhlungu le Nazareth kodwa kufanele siyikhulume ngoba iyasixwayisa. Uma ngabe kwenzeka into izolo isuke ixwayisa ukuthi sigade nakusasa singaphindi yenzeke. Omunye umfundisi ukewathi asisuke esishozini. Nami ngisho njalo ngithi asisuke esishozini ngoba uma ngabe sizohlala esishozini izulu lolo lidlalela nje ngakhona. Usethi ke kule nkosazana hambe uyongenzela itiye. Base umbaso ke umlilo. Nami ngakhula ngikwazi ukuhlonipha kwala ekhaya. Bese ufaka amanzi. Abile. Fake itiye noma inkambi. Faka ushukela. Faka amanzi tiphathi. Bese ubisi ulufudumeze eceleni. Wezwa na? Ithi ke inkosazana ngiyezwa. Wayesekwenzakala. Kanti uzothi mayisebuya naleli itiye. Sekukhona bangixolela befundisi. Ngathi buye kuhambe khona ke ngazi kanjani. Ngixolela bafundisi. Kodwa kwakhona umfundisi. Othi woza lapha nkosazana ngikuthume kuyini. Yayisikhohlwa le ntombazana noma le nkosazana ukuthi utheni ushema. Sijwayele ukukhohlwa. Mhlambe mina ngedwe ngikhohlwayo ngikhohlwa eNazareth. Kodwa mina ngiyengikhohlwa. Njengoba kade isho inkosi yamakhosi ukuthi singakhohlwa. Ukuthi kambe safika kanjani la. Buye ngikhohlwe ke mina. Ngoba ngumuntu wasemhlabeni onezono. Nowayizala nje amadoda anezono. Wayesemthuma la emthuma khona. Wayeselibeka itiye la. Asazi ukuthi kwenzakalani itiye. Kodwa esikwazi ukuthi wathi mayesebuya nalo kubaba mkhulu. Lelo tiye. Wayesebuza ubaba mkhulu ukuthi hawu usulungisile itiye yathi nkosazane yebo sengilungisa. Ungajabula yini mangikuphuza mntanami leli tiye na? Wayengekho ushembe lapho. Babe khona befundisi bekhona abavangeli mhlawumbe nabashome nebandla nje lonke. Waphinda futhi okwesibili mntanami ungajabula yini mangikuphuza leli tiye na? Yebo. Baba ngajabula. Kwaze kwaba kathathu. Umbuzo ngaba khona ukuthi awu asasoli. Thina sasikhona ukuthi awu baba wangathi manje ngalisola leli tiye kodwa ukuthi kusalungela ukuthi uliphuze. Kuningi ke singakufanisa netiye. Okungenzeka singaphuzi. Siyeke. Kanti sekuyonakala. Wayeseliphuza leli tiye. Maya eliphuza leli tiye wayesekhala ngesisu. Ngitheke ngangixoxela ngogogo. Wakhala ngesisu. Wayibhonga umuntu omkhulu. Uyabona umuntu omkhulu mayebhonga. Eselele ngaso phansi isisu. Wayesesuka lapho eseyongena endlini. Kodwa kungasemnandi. Kwenzekile nango 1970 mangaphosisi. Nenkosi elandela ubaba omkhulu yakhala ngekhanda. Lelo khanda laze layiphetha namanje. Khala nje ngekhanda. Uma kunjalo base befika
bafundisi ngixole base befika abafundisi abathile abayizibonda ngiyacabanga ngaleso sikhathi base behamba bethi awunakho babe sesikuphethe babuya nomuthi bathi bazomlapha hawu senizongilapha na yebo baba sesizokulapha khona ubaba wakuthu uhlala ekudeni wayesephatha ilokhuza ishumbu lale parish wase kuyiyona into eyayiphuzwa inkosi yamaNazaretha ngaleso sikhathi wayesethi hlala ekudeni ngigadelele lishumbu ngoba nala sephephile lo muthi kwakumuthi okumqedela hayi ukuphila babona ukuthi hayi khona akwenzeki lutho sebejahile khona lento abasebejahile ngiyacabanga abasebetshele into nizoba ukuthi wena ukuthi benikana nje ungabikho ngawe hawu baxoxa bona niyabona ukuthi lo muntu akafi basho kushela kodwa khona la kade sithi ushembe uNkulunkulu ushembe wasenzela ukuthi njengoba nami ngisho lithi ushembe uNkulunkulu kodwa mangijika ngale ushembe umuntu fana nabo bonke abantu ushembe yasibambezela mhlambe ngabe sinemali mhlambe leli isonto ngabe sesishintshile thina salenza laba yisonto la sokwazi ukuthi sihole masilileli isonto base besho njalo nabo angisho ukuthi kushonini magoba angikho la base bethi hawu lo muntu niyambona ukuthi akafi besibambezela base bembiza ngicabanga kwakumfana kubona ubaba lo nomkhulu lo ohlala ekudini sondela lapha wena inkosi ilale ngakuphi entendeni lakhe wayeseyikhombisa naye wayesebatshela ngokuthembeka nje ngokungazi ukuthi mhlambe kanti base beya khona bathi hayi sizobona ke namhlanje kanti uzoshita ngilapha ekutheni ushembe uNkulunkulu amen kanti uzoshita iposition indawo la elala ngakhona wayeselala kwenye indawo mabe fika bafike bakwaza abafo mabe kwaza kanti bakwaza endaweni la ushembe engekho khona ngicela usho umthandazo nje kaShembe Nkosi yamakhosi nebandla lonke bese ngihlala phansi usho entabeni ngalonyaka engikhuluma ngawo ngo1935 Nkosi uma kwenzeka ngibashiya laba bantu ngiyacela ukubashiya esandleni sakho ngiyacela ukuba bangehlukani ubenze babe munye baye futhi ngancane njengamanzi amen buzo komkhulu ukuthi lo mthandazo wathandaza uShembe siyawulalela siyawuhlonipha yini impendulo kumuntu oyiphendula ngamunye noma senisemadokodweni nikhulume uzane ukuthi ngabe siyakwenza lokho owathi uShembe sikwenze siye ngancane njengamanzi ukube siya ngancane njengamanzi ngabe umsebenzi wenkosi esesihlalweni ulula kakhulu Nkosi yamakhosi ngicela ukwehlela ngenzakho hey we lapho sobabiza abanye Yeah.
Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi bezulu. Bantwana benkosi, lona okhulumayo umfana wakwaHlabisa ongumfundisi eThekwini. Amen. Nami sengisukuma nje kodwa ngiyaqhaqhazela kushayana amadolo. Ngoba ngizwe amazwi amakhulu kakhulu ayesimangaliswa aqhamuke ezulwini akhombisayo ukuthi kukhona ukona sikukho. Ngicela ke nami ukubeka nje libe lodwa kuphela ngidlulisele kwabanye nabo bathole lelo thuba. Ngenye imini siyezwa kuthiwa ubabamkhulu wathuma enye indoda wathi ayihambe iye endlini iyomthathela i-newspaper, iphepha leli elifundwayo. Nempela ke yahamba le ndoda yaya endlini, ubabamkhulu wayehlezi ngaphansi kwesihlahla. Uma le ndoda isihambile endlini yalithatha leli phepha ibuya iza nalo. Uma ethi gagaka ibona isihlahla lesi ubabamkhulu ahleli ngaphansi kwaso sesivutha. Bese idideke ngabusazi ukuthi izokwenza njani. Ijike manje iphindele emuva ifuna ukubaleka ngoba isihlahla lesi eshiye kusona uJehova siyavutha. Kwaphinde kwamemeza izwi, memeza wona le ndoda. Hawu sibanibani buya iza lapha. Sase siyacisha isihlahla. Yini kwenze njani na? Awangabe usafuna ukuza lapha njengoba ngikuthumile na? Ithi ke le ndoda cha, nceku yenkosi ngibona isihlahla engishiye phansi kwaso sesivutha. Angangabe ngisazi ukuthi kwenzakalani. Uthi ke kuyona, hawu sibanibani. Sengihlale nani isikhathi eside kangaka namanje angakangiboni ukuthi ngubani na. Ingani mina yimi lona owayekhona esihlahleni sivutha. Ngesikhathi sika Moses ukhuluma izwi esihlahleni ukuthi Moses khumula imbadada ngoba kulomhlaba onyathele kuona ungcwele ngoba sokukhona mina Jehova. Uthi mina ngangikhuluma esihlahleni. Imina Jehova wayekhona emandulo. Nebhadi ke uzowahamba ubabamkhulu wedlula emhlabeni. Abantu ababekhona bengakamboni ukuthi uJehova umabandla. Bengakamboni ukuthi uNkulunkulu besambiza nje nangencebo. Okuze kwathi makufika ke inkosi ilanga yayisigcina isibuza. Madodana ayekhona nabefundisi ababekhona ukuthi uma ngabe nikhuluma ngobabamkhulu nithi wayeyinceku kabani? Ubani lona wayeyinceku yakhe ngoba akekho umuntu ongangobaba emhlabeni. Yaphinde yakusho inkosi ilanga ikhuluma ngayo babamkhulu mayisifika ifikelwa ukuthi imkhumbule.
isemanzi imtoti ithi ngikhumbule ukuyobona ubaba mangabe sihamba iyofika emzini wasephakameni ibheka umqalo wendlela kuthiwa akekho iyabuza ke uye ngapi na cha asazi ukuthi uye ngapi yenyuke njalo ihamba imfuna iziyofika engayizivele nakhona kuthiwa akaziwa yenyuke njalo iziyofika eNtanda nenxa uthi kwase kuhaleleke isiyabona isiketekete sithi loki ebumnyameni yazagcina isibizwa ukukhanya kwesiketekete mayifika khona ifike yambona uyise uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba upombela isitimela samampondo ithi ke hawu baba kwenze njani walala lapha phansi emhlabathini na uthi ke uJehova cha njengoba ngilapha njena bengithi angibuze ezulwini ukuthi uma ngabe kwenzeka kushaya isikhathi sami sokuthi ngihambe lo msebenzi ongakuzwenziwa unjani ithi ke inkosi langa hawu akekho uNkulunkulu okwaba khona emhlabeni ongangawe angithokozi uma ngabe ngibona ulele odakeni kanjena uNkulunkulu wabe sebafundisa ke abantu nabalandelayo nathi sagcina sesazi ukuthi uShembe uNkulunkulu uba sendaweni zonke ngesikhathi sonke zonke izinto ezikhona zadalwa kuye inkosi kusizo layo amen Siyabonga amazwi omnandi siwaphiwe wendaba ezitsha Nkosi zibabusise Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-85 Ucela umfundisi Mlungwana asola lesihlabelelo Nkosi ngibusise Nkosi usiphama abangcwele Amen.
Asibonge. In the Bankulu.